Bangaphezulu kwezigidi eziyishumi-nesikhombisa abantu bakuleli abangasebenzi abafaka izicelo zokuhola isibonelelo sika-350. Kodwa-ke lolu hlelo lukhungethwe izinkinga njengoba kungelula ukubona ukuthi ngobani ngempela abantu abaswele. Ungqongqoshe uthi basazama ukuphenya ngalezi nkinga. Plus minus 17 million are receiving this grant. Yes, now we have just got to be informed that their challenge is we are assuring our people that everything is not lost. We are in charge. We'll make sure that no money goes to the wrong people. Lolu hlelo lubhekene nenye futhi inkinga yokusetshenziswa komazisi babanye abantu ngokungemthetho. Ungqongqoshe uthi uma sebeliphothulile uphenyo lwabo bazokwenza isiqiniseko sokuthi abantu abathole le mali ngendlela engafanele babhekana nengalo yomthetho. If there's any money that has been lost in the process, we'll have to employ ways to get that money back. Ungqongqoshe unxuse labo abangasebenzi ukuthi baqhubeke nokufaka izicelo zokubonelelwa ngale mali.